Greeting to Podcast Affirmation Media. Namhlanje sikwi Podcast Affirmation Media studio. Sihleli nomehlo besizwe lana sigubha khona iMother's Day for onomehlo. Namhlanje sihlangane ngeMother's Day dialogue yonomehlo kwitiyele Mbokodo round table. Ngizothanda nje ukuthi ngibingelele one by one ukuthi ke icukuthwala zethu ziphuma kuphi, uma ubani wakuphi, from kuliphi iziko. Yes ma. Over to you. Umama uNonhlanhla Zwane uqhamuke emadadeni ezikweni isection 3. Igama leziko thini ma? EzaMamtiti. Okay. Yes ma. Okhulumayo umama Mbongwa. Yebo. Yes. Ovela emadadeni section 6 kusikhulise Ziko. Okay. Okhulumayo uMamkhize ovela kubuhle besimilo eChatsworth. Sibonga ma. Lokhulumayo uMamshezi eMbumbulu iziko ezekhethelo. Umamgwala ophuma kwaNyuzwa ezikweni usakha isizwe Buhlebedeni Trust. Okhulumayo uMrs Ncube ovela eMount Moriah igama leziko ilanga liphumile. Ngizokuza ngoma Ncube ne? Yebo. Okay. Okhulumayo Mazwana Okay. iziko izinyonzi enhlanhla amalanga efolweni. Okay. Sanibonani, okhulumayo uManzuza iziko ezosinga siqhamuka eMayville Ward 101. Umambani? uManzuza. Manzuza. Yebo. Sanibonani. Okhulumayo uHlengiwe bambiza ngomama Ngobese. Mama Ngobese. Yebo, ngiqhamuka eziko kwaMaphutha. Iziko lakhe izintombi zasembo. Okay. Phethwe intombi. Sanibonani, okhulumayo uMamkhosi wakaphenyane, uMama Dambo uqhamuke ezikweni lesibani seLakeside eFryhead. Oh, Phenyane. Yep. Yazi Phenyane umngani wami. Sanibonani umama uSibisi oqhamuka kwaEsi useyintombini. Mamshezi Mamshozi. Sanibonani, okhulumayo uMashezi owaziwa ngoMamkhomo kwiziko eNkanyezi yokusa. Yes ma. Sanibonani, okhulumayo uMamshozi oqhamuka eziko asemlazi eNkanyezi yokusa. Sanibonani, okhulumayo kaMakhoba oqhamuke eAvoca Hills kuyisigqi seyintombi. Mama Khoba. Yebo. Khona Khoba engimaziyo lapha eCity Press. Okay ma. Oh mama besizwe. Ngiyayithanda i-diversity esinayo ekhaya. Ngibona uMamncengwa usemncane naye. I'm wrong but it looks like deceiving. Kube usisi umambani Ngobese. Mama Ngobese. Ngiyabona nje baningi abangathi basabancane ukuthi mina my understanding was that into yonomehlo ezalikwazi seyigugile. Futhi ke nami ngingaba unomehlo one day. Yes. Ngingangithena nami ngiba unomehlo. Ake sivumelana ukuthi nami ngizongithena ngiba unomehlo nami. Hayi. Ngiyabonga kakhulu. Engafuna nje ukuthi we just feel free siyakhuluma lana. Ngicela nje ukwazi ukuthi Mamshezi yini
eyabanga ukuthi niqale umsebenzi. Sengikhulumela ke on your personal capacity ukuthi ngiyakubona ukuthi usukhulile. You could have been mhlambe umama Ngobese, you could have been umama Mncengwa, you could have been lapha ekhoneni as well. But ngibona ukuthi wena naye engakusemncane nimkantshubomvu nomamgwala mothi umamgwala ukuthi lento yini anenze usimkhethe lo msebenzi ma wokuba unomehlo. Sengikhuluma ngawe ke ukuthi ke ngiyabelieve ukuthi mhlambe uzongitshela ukuthi mntanami ngigugela la manje. Yini ekwenza ukuthi wakhetha ukuba unomehlo? Sanibonani. Yes. Uma Mshizilo. Ngaqala ngo-1990 ukuhlola intombi. Ukuqala kwami ukuhlola intombi nganginengane yami yayihamba uNomusa wakayiwa abanye bayamazi. Ngilele ngithathe ingane yami ngisuke eMbumbulu ngiyise uMama Nomusa. Wathi uMama Nomusa ngelanga Mamshizi ude eMbumbulu nakwayiwa uzonke insuku uzohlola awuthi ngikufundise ayingagcina kangisapha ngifuna uqamba amanga ngathi Nomusa kwenzeka kanjani hayi wangisiza uNomusa wancenga wangifundisa ngafundiswa uMama Nomusa ngiyacabanga abanye bayamazi njengoba Mshozi bayamazi uNomusa uyena wangifundisa ngoba ingane yami ijoyine kuyena. Wawusana abantu banyaka anga ngikapheli kodwa kwamanje ngiphela ngazalwa ngo-1959 1990 nangaqala ubala. Ngayihamba le ndima ngangabo ugogo ngahamba noNomusa wangifundisa khona ugogo umngadi mebehlangene nomngadi ushona yelo uMamshozi sahamba lapho indlela kwaba wawiwa nengonyameni uMabaso samba nje amakhempeti ehamba lapho ngaze ngavuthwa basho bathi ayigogozimele ngase ngiyoqala eMbumbulu ukwenza phansi eMbumbulu ngafika kukhona uCobongela ekhona ehlola kodwa ngabuyela naye ngahlala phansi naye saqala phansi senza into eyi-1 naye manje usahlala phansi usewakhula wahlala phansi sekuyimina nje ngikhona eMbumbulu. Wangisiza noNkulunkulu ngoba igemegeme zokuhlola ziningi kukhona ubuye ubone ukuthi lokho kunzima kodwa ngoba wakhetha uNkulunkulu yebo uza ukuthi kubi bayasho bathi siyingane sizinike zisinike u50 rand uyingane senza njena asipazi engizokubhekisa koyingane zami izingane zami lezi eziqale lento inzima bantabami kunzima ukuhlola intombi ngoba ngelinye ilanga kuthiwa intombi ehamba ayiyona intombi wena uyazi ukuthi intombi kusho umuntu athi wena awukwazi ukuhlola. Mina nje bangifaka ibuko nje bake basho eMbumbulu bathi hayi njengoba nabahlamba ababili uyakwazi ukubona intombi nakaningi amaqala engeke ngiwathethe nabantu bendawo bethi nje hawu ayikho intombi melona induna yami umchunu wangimisa endaweni ngisendaweni nje ngiyaziwa angiyena nje uqhukhowe ekuhloleni sengisholo ngiyalana nabantu abami umuntu ohlola intombi akalandi kakhulu umuntu ohlola intombi uvalala umuntu ohlola intombi bantu abami inabakhwenyana uyazila akaye esililini somkhwenyana ezohlola intombi uyazila ngiyalani nabancane ngisengimdala mina ngisena ndaba nekhehla lami khona liyazi ukuthi ngakhetha yiphi indlela. Yebo baba sengiyalani nenibasha uthi nini nibasha nabakhwenyana ngithi khwenyane awuyikuyena hayi uthi uyamala uyazila ngoba uzophatha lento ingcwele lento intombi ingcwele
intombi ayifuni futhi uphuze ungaphuzi utshwala uma uhlola intombi intombi ingcwele umzimba wentombi hlale ngizitshela ngizathi umzimba tempele likaNkulunkulu njengoba ngisho sibaningi esibadala abanye abekho angibaboni sibaningi bengifuna ukubuza ukuthi kukhona ngiyabona la khona abancane omamzwane omamancengwa omamngobese mamashezi abanye ya ukuthi omampenyane ukuthi ngiyababona laba basebancane even nobani lapha umamncube naye usemncane ukuthi aba before that basakhona emaphenyane bakhona ngoba angithi uma umzulu utheni mamshezi uthe naye wafundiswa lezi zalukwazi zanifundisa nazo ezinye sezahamba kodwa abanye basakhona nazo ngwaqedela mamshezi kuphela nje ebengikusho ke kunina abasha ukuthi kuyazilo ngoba sithuka kanjena nje yithi futhi asinalo iqiniso thina futhi iqiniso asinalo umamshezi nangu makuhamba intombi yakhe ngiyikhipha ayikhiphe ngiyithathe mina ngiyihlosele ngiyibona mina ihambe emhlangeni kanjani lo muntu ngoba ngimkhiphile mina ubaba intombi kanjani ngoba intombi bakanye ngazi ukuthi ayiphindi moya intombi ngaphandle umntwana bentombi intombi yinye ayikazi iphindi besibili ayikho umntombi kwesibili manje bawuthi intombi uma ikhishiwe wena uyikhiphile ngoba nibona ukuthi izathu selimoshakele yebo selimoshakele ayithatha uma mkhize alithathe athi right yini whisky noma champagne athi angihlolanga kahle mina yini ithina bomama asikabi imbumba funa sibe imbumba yabo masaba imbumba ngayikhipha mina wayithatha ugobese ufanele ungobese ayibona athi efika athi hayi umamshezi uqinisile manje vele athi hayi akaqinisanga ushezi athatha intombi kuyele kuyena mancane yes nisho ukuthi ngifuna ukubuza nina sabancane futhi mamshezi nano mamshozi tonke mamzwane mangobese ithathwa kanjani ngala yini kukhokhiwe noma ishampagne noma iwhisky namaside phela seyaphuzwa ezakwazi so ithathwa kanjani ngala mina ngiqhamuka kwiziko lasemlazi amano lasemlazi yes ngifike khona ngo-2018 yes kade nginomntanami obehlolwa khona yes mina ngina 53 ngwa 73 March 29 yeah umntanami ehlola khona kusho ukuthi mabezoya emhlangeni bengijwayele ukuhamba nabo yes ngoba ugogo bengenawo umuntu okade egijima njengathini sebancane yes ile ngibuka lento bengifika lapha yangoba bengisa umuntu osebenza kagcinwana uthi ngiyafika nemoto hamba ngothenga ukudla ngiyabaphekela because ngangibuka indlela ekwenzeka ngayo ukudla yabo nje baphekele bangibothatha umhlanga babuye bahlala phansi bonke nozamama uzamama ingane yami ke mina yes no uzandile nje uaunt umashezi ubaba wengane yami uwabokazandile ingane yami uzamama uphuma kumina oh ni family sifamily actually isikhungo se family it's okay right so bangale ngibaphekela kumebebuka uthatha umhlanga ngibaphekele ngesonto sothi nginamafruit engiba organizela yona ngile ngithanda lento yentombi nokuthi ingane yami ngangivele ngifuna ukukhule ngaleyo ndlela nayo yes kuthemba kalokho umntana amaphuma phansi ugrade 12 then aqale kamba UKZN ke bese ngiyasala ke mina la kuMamdlalosi ngihlala nawo uMamdlalosi wona uzamamba eTeyes manje yes right seke emva kwalokho ke ugogo besethi yazi wesisi mina sengimdala beno mangwazi khona umama ongekho ethi mangwazi sengimdala so njengoba sengimdala
ngiyakuthanda ngoba uyagijima Yes. futhi kuba lula mesithumela wena uyakwazi ukukhuluma afani nathi thina safunda kudala. Yes, yes. So ngizocela ukuthi kube wena ungigijimele empeni hayi ngizocela kanjalo ke. Bese kuthi ugogo lo uMamkhize ngikutshengisa ngikhuluma ngogogo abadala. Ugogo uMamkhize nabo ugogo kodwa ugogo ke kodwa fresh Mamkhize. Shuthi bayibone lento ukuthi hayi lo muntu mhlambe usangakwazi ukuthi simtrain akwazi ukuhlola. Bangifundiseke ugogo bangenzele ilento zani iworkshop benoma Mdlalose noma Mngwazi. Now mama Shozi. Siphuma kubona. Bese ke beyahlanganisa ke yake babeke ke intombi ukuthi usibani uzombona lo futhi sahlola kakhulu ngonu ingane yakhe. Sibabeka hlala lu kubeba ingane amamdlalo senye kanjalo ukuthi sizosho ukuthi lo intombi kanjalo ngifunde kanjalo. Ngale ngenza nama workshop ke ukuze ke ngibe la ngikhona manje. Then 2021 ngaphuma ngayimela nganeqembu lami lithi uhlala ngentombi. But still ngingaphansi kwagogo uMamdlalo ngoba uyena ugogo wami ngoba empilweni ifanele kube nayo imentor yakho. Ifanele kube nayo umuntu okwazi ukuthi mina ngiphume esandleni sika sibanibani ngoba into yokuhlola sisi ayikho lula. Especially kuthina sebancane ukuthi usujele ukuthi uhlola uqedile kube khona enye into ezo end up isikuphazamisa. You have to go back kumzali wakho. Uma ngabe kukanje kwenzeka kanjani because awukwazi ukuthi njengami nje base ngimngaka ukuthi sengazi yonke into. Ziningi izinto engazazi. So uma sengiza kuleli point lika lakho mawulibuza ukuthi intombi ya kanjani. Number 1 onomehla ababumbene. Number 1 wami lo. Onomehlo ababumbene. Thina abonomehlo siqatshaniswa yintombi esihlolayo. Intombi esihlolayo zinolimi. Zinolimi ziyasixabanisa. Ungathola sikakhulumisani left and right kodwa sibe senzuma esebenzi o1. It's because thina sivuma ukulalela intombi zethu esizihlolayo. Oqala. Yes. Asibumbene. So there's no unit. Ayikho nje unit. Ayikho as much as uthola ukuthi sumlazi sonke khona ukubukana kabi angikwazi ukubingelela uMamshozi, angikwazi ukubingelela uAnzandile, angikwazi ukubingelela uMazwani. Ekubeni siphuma endaweni eyodwa kugogo oyedwa. Ngoba sisi uma uzobheka umlazi kahle kahle ukhanda uMamdlalo sokusho menginamazi. Uma thina sonke siphuma ngumamdlalo. Kodwa ukuthi thina ingane zakhe si end up sesikwebhana kodwa sibe siphuma ezikeni lodwa. Yabo. But ke ngiya kuleyo ukuthi ingane ya kanjani komunye ivuma kanjani. Ilento engisho ukuthi ilento ukuthi asifuni ukuthi into mawuyenzile ya wrong wrong. And enye into eshiyayo thina sithanda izinto. Angiyisho le. Siyayithanda izinto. But ke mamncane sonke nje siyayithanda izinto. Ngifuna ukuya lapha ngithi manje ngiyakhona. Uma uMendi njobe induna kaMamzuza. Yes. uMendi evakashele kwi-team yami nginomcimbi mina. Yes. Ngizomhlola uMendi. uMendi ngimhlolile ngathola ukuthi isola malisekho. I have to go back kuma wakhe. Ngimtshela ukuthi yazi ukuthi uMendi kuthethe ngiyamhlola isola malisekho. uMendi uma ngabe ukuthi uManzuzu ume ngoMendi kwi-team yakhe ayikhuleke uzomhlalisa. Umhlalisi. You know why uzomhlalisa? It's because ume ngaye uMendi kwi-team yakhe. But can I ask something mamncane? Now mamshezi ngoba umkantshu bomfu omamkhize omamgwala nonke laba sebekhulile. I'm not undermining asebancane. Angithi sikwela kwabaphambili. Yabo? Uma kuukuthi uMendi sekuyabheda angithi kuthiwa uma uye emhlangeni uma njalo bemniya kuma camp uma kuya ama camp iziko lihlolwa Hlolo mawala. Lihlolo mawala. Uma ngabe siye camping, uma ngabe sapha ecamping. Nene campaign nomkhosi womhlanga uMendi uzohlola ubani. Angithi njalo beya kulezi indawo bayahlola. Siyahlola ema camping njalo bayahlola. So there is a way ukuthi uma eye camping angahlola uma wakhe kuthiwa uhlolwa abanye. Like njengogogo ngingathi ngomuntu ongenza naye ugogo uhlola eChatsworth. Yes. But ugogo uyakwazi ukuze emlazi cinema
azohlola intombi zikaMamdlele ngihlale ngisonge izandla ezobona i-corruption uzobona yonke i-corruption njengomzali wami hayi ngiyamsorry to say that because angithi sifuna abone ukuthi i-corruption ikhona siyakwenza lokho kodwa uma ngabe uMendi engivakashelile ecampini yami engekho uma wakhe uMendi angithi uze kumina mengeke ngathi ngiyamhlola ngathola ukuthi akusekho right ngamtshela uma wakhe mengafuna ukungilalela mina uzoqhubeka amhlalisa uMendi ngayizwa le nto leyo ngoba inkinga yakho uMendi induna yakhe and ume ngaye uMendi yena uyalibonisa kodwa mina ngithi angikuboni ila siqala khona ukuxabana ke sesixabene ngoba uMamdlela wathi uMendi wathi akaseyona intombi mina mawakhe ngiyambona ukuthi uyintombi la siqala khona but ke manje i-solution yaleyo nto ithiwani ngobani you know uma uMendi esehambile uMamkhize wafika wambona ukuthi akayona intombi uma phela ikhuluma ngeke sikhulume unomehlo wakhe mengafuni ngeke sikhulume soxabana sisi angikwazi futhi kuyicala elibovu ngisho noma ngabe akayona intombi mina ngoba angimhlola ubevakashile kodwa mina ngikwazile ukumtshela uMamdlela ngathi uMendi akaseyona intombi futhi nje sekuphelile akhona into njengasiciyeno uyayibona kwakhona into nje ongathi le ngifisa ngisho ukufela amathe yabo mengithi ngiyamtshela uMamdlela athi hayi ngizobona angihambi ke ngoba angithi mina ngikwenye indawo ngiseChatsworth angihambi ke ngiphethwe amanye amakhansela lapha angihambi ke ngilokho ngikukulula ngithi weMamdlela wena uMendi uphi mhlawumbe sothi sithi ngithi gaga ngoMendi emhlangeni hawu nango mina futhi kwenzekayo angikwazi futhi ngizothi mina noma sengithi hayibo ngibona uMendi ngifika uMamdlela engishintshele ngisho ebusweni nje ngibona uMendi kodwa ngibe ngangikutshelile ukuthi hayibo ngeke nje yabo nje lapha akukho nokuthi ngingaciciyela manje lento le yokuhlola iyabophana ngoba umzali angangibopha ngisho engeyona intombi ukuthi bengikhuluma ngoba kahlolwa yimina umnyise ngimamdlela uMamdlela uthi uyintombi Mambongo uthola uthini wethu kube ngathi wena othe umntwana akekho right kube ngathi awuboni kahle akenzi kahle zonke le ingane ayihlolayo akayiboni kahle uma mbani uyabona usho kahle ukuthi uright kodwa yinithi akekho right akusazwana ngempela ngangibani uzwane unofuqo la ufuna ukukhuluma mama ayibingelele ngithandwa zami mina awengeze nje engijwayele ukwenza ukuthi makuthiwe ngiyayihlola intombi ngiyithole ingasesiyo ngiyaye ukuthi ngenyanga elandelayo fonela umbongo sengiyabelisa nje noma ngafonelile Mbongo ngiyakhepha ngelanga lokuthi ngicela ungivakashele ungezi nezintombi cela mayefika umbongo ngimtshela lutho ukuthi ngimbizelana ngalelo langa yimina engibhala intombi yimina engiyifakayo ngilapha eminyango angikho ngisho endlini ngiyavala umnyango ngibe ngaphandle umbongo uzohlola nami lento engiyenzayo ngiyamtest umbongo ukuthi uneqiniso elingakanani kusho ukuthi kufunakala iunit uma ngila ngaphandle zizongena ngithi ngiyazazi engifunayo ukuthi ziungakhe ngisaba noma ngikube u2-3 months elokezi ungamxoshi eze umhloli hayibo kuloko abafani yazi nangenyanga ephelile okay sobona ngekhempela nje nayo ungabi namsindo ngoba lezi ngane ziyasifunda kwathini ukuthi umama uhlobo njani yes next month uyaphinda uyabona hayi no ngathi iyakhula indaba la awuthi ngibiza number 2 manje ozongikhiphela le solution ngoba noma Mbonga uyifihlile ngima ngimbiza umbonga ke mayisehlola bengena ngilindile nje ukuthi umbonga athi wezwane awume kancane awungene ngiqala lapho ukubona ukuthi washaya umbonga mabe u4 ngiyazi kushoda 3 mangifika ethi hayi ntombazane umgcineni lo
umnikazi wendaba ke akalali ngendlela ajwayele ukulala ngayo ushintsha ukulala amahlondo oqala ozombona ngayo nesmiling ngisho makuthiwa uzolala la uyayimbona uma eyintombi ekhululekile ithi gincike ibihleka uzombona yena ukuthi namhlanje njengoba kunombongo futhi angeke asaza thokoze akancibikali azathi amen athi he baba lokho ekutshonto ekubona ukuthi ube sethi wezwane ngena ube ngena awukhombisi lutho nakumbongo ukuthi khona engikwaziyo ngalo muntu angibizile yena uma ufika nje ufika uthi hawu kwenze njani dadewethu athandi umcine nini ngithi mina besihlola ndasimanje ube khona ube khona manje emva kwami awume emva kwami maye mala emva kwami buka ke ngqi phezulu ubonani zona kunethemu ke esikhulumayo ukuze kwayena singambulali asisho ukuthi uyabheda thina ngakithi sithi icase C akazi yena ukuthi usiumeleni vele sithi C sengizophuma phandle sengiyabhala ngimfaqashaza lami wegel yazini soxoxa sobabili ungahambi emakhambi intombi angithi sengitholile sengiyabudlunkulu ongiphethe Ndlunkulu ngithole intombi engaka ezingekho right sebonakele athi ngempela ngithi yebo ngempela zu4 azikho right ngiyenzile itest yami ngaze ngabiza umama Mbongwa wafika uMbongwa waphasisa lento ebengiyibona oh okay kudluleke lapha uma sewuhlola ngenyanga elandelayo uzoza ngithi usuya kumzali usumema umzali ngiyacela ubekho mina ke ngiyaye ngingahlole ebusuku hlole ekseni ebusuku niyarobheka no angithi kunomzali manje engifuna kwazi uzofika ekseni hlole ekseni fala kuhlole kuvela ilanga sengitshela ukuthi umzali angithi ngifuna ukuthi akhona ukuvukeza okay afike ekseni asifice sisafolile yes angisho lutho kunabantu abakho kozokhuluma nabo baziyo ngokushiyana kweminyaka ngiyayenze njalo thathu 10 thathu 9 thathu 8 ngize ngifike kulomdala kunabo esikhungweni nalo wakhe ngifaka la okay Mamphanyane na Mam Gobes I think phela lento ibuyela ekutheni the origin ukuthi lento isungulwe amaziko amajiji nizongivumela nonke you know I think in any mentionayo la there is no unit but the most important thing ukuthi kubuyelwe ekutheni the origin yokuqala amaziko ukuthi aqale for what so it's very important ukuthi what transpired and inspired ukuthi niqala amaziko ne-vision yokuthi niqale amaziko ngoba niyabona ukuthi kunoqhekeko kwani phakathi kwani ukuthi kunoqhekeko phakathi kwamaziko ewodwa you understand ngoba amaziko onomehlo ba amaziko alikho iziko elizoma unomehlo enjani engekho you understand so nina ngokweni nithi makwenziwe njani solution ungaqala Mamphanyane yes okay ngizoqala nje eqaleni kwami ukuba unomehlo ngiqale ngo2009 uqala kwami ngiqala ngaba unomehlo ngiqale ngiqoqa intombi endaweni ingane zenza ama category ahlukene ngiyamodelisa bengimodelisa ngenza ama dramaturgy ngenza nje izinto eziningi endaweni ngaleso sikhathi kwaba zagcwala nje impela ingane zaningi nje siqoqene endaweni so meqoqene endaweni ngelilanga ngathola umunye umama usangweni mamtholakele wathi ke hawu yazi ke wekhosi kuzobe kunono kuzobe kunama category amaningi elokushini lapha eBhekuzulu ube kufike nawe uzobona ukuthi bekwenziwa kanjani mangifika lapha yana eBhekuzulu ngisahlele nje ngifike ngihlale nje nabantu abaningi ngizo nje ngibizo kuthaqela uzohlala ngapha etafuleni
kanti khona umama othiwa Mama Mkhonza. Mama Mkhonza nje useshile emhlabeni okade ephethe kakhulu uZululand. Angimazi lo mama lo, ngifike ngihlale nje eduze kwakhe athi hawu wazi wami muhle sisi ungaphi ngisho ukuthi ungakaphenyana. Athi Pholana ngithi ngiphethe intombi ajike nje kancane athi uphethe intombi ngithi yephethe zakuphi ngithi ezase-Lakeside athi ihlolaphi ngithi ayihlola athi akusizoke intombi lezo. So ngase ngiyamtshela ngathi mina cha angazi ngize ngihlole futhi ngangisaseyingane ngaleso sikhathi. Athi kuzobe kunomcimbi ozobuka ukaB ngicela ukuthi ufike lapho kuzobe kunomemulo. Nangempela ngathi ngithasuka nje kena ngijabulile la ngijabulisa ukuthi nje intombi seyizohlola mangifika emakhaya sengibiza umhlangano wami weingane ngoba ngihlezi vele ngiwenza ama-meeting. Hawu bafethu sekuzohlola senizokwazi ukuhamba intombini ihamba umhlanga. Ilapho kwahlukana khona inhloko nesikhanti ukuthi okay nayo intombi manje napa bangasiza intombi. Ngathi mase kufika ukusondele umcimbi lo wakaSangweni ngahamba ngaya khona emcimbini. Ilapho kwaqala khona ukuthi ngixhumane noMama Mkhonza sasiqala ke indaba zokuthi sengaphansi ukuthi ngihlole. Ngahlala kwathi ngo2 years sesekuphela u2 years weze-Lakeside wazongibeka wabiza ikhansela lami wazongithula ngoba kwangekho nomehlo ngaleso sikhathi. Wangithula wathi nangu mama osihlola osephethe intombi angakahloli. Wangitshena futhi wathi umuntu mayefika entombini akamana afika ahlole ngahlala for 6 years ngingahloli ngihleli nje ngibuka ngifunda ngenza yonke into. Ngagcina ke nami ke lapho ngifunda izinto eziningi ezangenza ukuthi nami ngibone ngiqhine ngoba nami indlela vele ngangivele ngihamba eyintombi. So ufika kwami ke entombini isikhathini esiningi ama challenge esibhekana nawo maningi kakhulu. Ngikhumbula nje nami ngoba kwaze kwaba sekutheni ngize ngifike emizini nami befike beshaye umuzi engangithi intombi ayisasiyintombi. Kodwa ke mina engikufundile engikuthandayo nengikwenzayo esigodini sangasekhaya ngiyibone ngumama omncane omama abadala abaningi khona uhlale uthi umama Nsibande osephethe njengamanje. Mina intombi mangithi uthi ayisintombi ke ngibize same time umama lo osiphethe ezokwazi ukuthi angitshene ngoba angikwazi ukuvunulise intombi engasasintombi ngoba lezi ingane lezi iteme engatholayo esikoleni zithi kulihlanu kuzoba yicamp zigcwalisela lezi ukuthi mina ngizoya ke campini uzongibona futhi ngizobe ngivunula nesoka lalo lelelale nalo lizothuka wonke lo muntu ola ukuthi akasasiya intombi. Manje kwakuthatha isikhathi sokuthi nami ngitshene ukuthi umuntu mangimthola njengamanje ngibiza umama sometimes bokuthi bathola indaba ukuthi vele injalo ngibiza umama akavunuli ngisho uvunula kimi ngoba vele igama lami kuthiwa buka ama makeup buka bagqoka imali yengane kwazi ukuthi thina siyathengwa ukuthi ingane zizi intombi ingasiza intombi. Nendaba yamachashaza ke ayingahamba ngangiya khona indawo engangiye kuyona mawundlula kaNongoma ngathi mangifika namachashaza kwathiwa lelizwe nje lela awasetshenziswa ngoba ingane mawuthola usengasasilo mayiphuma lapha enganachashaza uzothiwa ngathi mina kanti sizokwenzani. What's the aim of this? Sizokwenzani la? What's the origin of this? Sizokwenzani la? Ngathi cha ngeke ngikwazi ke mina ke so ngicela ukuthi makuwukuthi khona ingane ngabuya ngayo kusingayi ngathi singayi one ngeke ukwazi ukuthi uzomiswa abantu ozobenzela ifavor. Una 22 uzokwenza umemulo uzokwenza ifavor kubantu abalali beno16 ngathi mina ngiyahamba ngeFriday bancenga kwathiwa cha ngeke besavunela bawakhumula nje amatshalo babuya phansi ngaqhubeka nomcimbi. Manje ama challenge maningi nje esibhekana nawo thu. Mangobese ngiyabingelela mina sami story sokuhluka kancane ngoba ngobese ke ngingakhuluma singakafiki la nabanye omama kancane kafeshane. Uqala kwami ukuhlola ake ngiqale la uma lo wenze into engikhule ngenza. Mina bengumuntu bekhonze ukuhlanganisa umculo. Ngithe mangiphuma emculweni ngane Sunday school omkhulu ngangelevel yami ngaleso sikhathi. Ngiculisa ngisuka kwangena isizini yokudansisa kwangigcwala ingane about 100 umakhutha wonke ohlala lapha ekhaya. Ubusuku nemini sihamba singenela ama competition yonke indawo. Lezo zinto kwakuyizinto engangiyibuka nje ukuthi ngizama ukuqoqa ingane
ukuthi zihlangane zenze something kunaleyo ukuthi zizogijimela abafana zigijimela ama-drugs. Ngokwami kwakusayiloko nje kuphela, hhayi ngingacabanga ngalutho indaba yentombi. Yahamba iminyaka nako ngiyagana yabo ngithola abantwana, okay, kube nepause yokuthi okay sengingene kulesi stage ke manje. Ngakhulisa iy'ngane zami ezimbili zafuna ukungena iy'ntombi, kwaba ezinye iy'ngane ezinye eziwu-4 zosikwiza bami nazo zifuna ukungena isintombi. Mangithi ngiyabuza kephi la kukhanjwa khona iy'ntombi, kukhonjwe ngaphesheya. Ngangazi-ke ngasekhaya ukuthi khona indawo engaphesheya ehamba iy'ntombi, kodwa reason being laba balaphaya bathi bafuna ukuphuma, laba bala kumina bathi abafuni ukuya la. Manje ngingafuna iqiniso nje, ngangena ku-social media yonke, ngihambe ngigugulisha, ngihambe ngayibona uthando lamanono, ngabona amanono asemlazi, ngakubona nawe, yabo ngakubona abaningi. Zabuya nazo ingane zibuya nelokhuza ukuthi nako la sifuna ukuya khona. Ngabuza kuphi lana, kwathiwa iSentuzuma. Hhayi-ke ngalokho ngiqala-ke ngiyihambisa iy'ngane-ke. Ngiqakuhambisa iy'ngane ngenyanga yesibili ngase ngihamba ney'ngane eziwu-8. Ngenyanga elandelayo shuthi ziyatshelana ngithi seziqalile ziyavunula lezi ezami zihambe. Ngenyanga elandelayo kwagcwala iteksi. Ngenyanga elandelayo kwaphinde kwagcwala omunye iteksi futhi. Sengihamba ngamateksi awu-2. Ngiphoqelekile ukuthi ngihambe la. Uma ngihamba la iy'ngane azilazi idolobha, ngoba mangabe ukuthi ngangizoyihambisa zodwa kahle kahle, kodwa ngoba azilazi iy'ngane ey'ncane futhi ngisho udriver ngibathembi ukuthi ngihambisa iy'ngane zodwa no driver, ngachuza ukuthi njalo nje ngizozinikela. Vele-ke kuyinto yami engiyijwayele ukuhamba ney'ngane. Mangifika lapha-ke sengifika namateksi amabili amateksi amathathu. Okay, ngiyalana-ke la ngiya khona. Kube nengxabano phakathi kwabazali noNomehlo, ngoba ngangakhe igroup phakathi kwabo bobabili kwabazali ukuthi iyona abazowenza i-communication ngayo igroup, ukuthi mangabe uNomehlo efuna izinto nakhona angiyekile ngihamba naye kuzo zonke. Angithi mawusuke uhamba noNomehlo-ke mangabe njalo every time ukhona ugcina ekubiza athi woza la, enza nje uqala la ey'tikeni ufake iy'tika okubhala iy'ngane emnyango. Ngaqala kanjalo-ke nakuyena. Kuthe sengifundile-ke sengiyazi, kodwa nje ngisaloke ngihamba-ke ngithe makulwa ngezathu ey'thize abazali noNomehlo, ngangena in between lapho. Ngangena in between, angisazi ukuthi ngizoyilamula kanjani. Iy'ngane ziningi, uNomehlo udiniwe, abazali badiniwe. Kwacaca ukuthi akekho umuntu osefuna ukuhambisa ingane yakhe iye ngala. Omunye akekho futhi afuse ukuthi aphinde ahlanganyele ney'ngane. Zahlala phansi iy'ngane, ngahlala ngaphatheka kabi, ngane-stress, into ngazuyibona ukuthi ngizokwenza njani mina ngalezi iy'ngane manje, ngoba kwale yami isixoshiwe-ke kushuthi lapho ngeke ngiqhube yami ingane, ezinye iy'ngane zibe yisele. Kubangwa nango bese? Kwakubangwa imali eyayidingakala, kwakuzoba ne-graduation that time. I-graduation apparently abazali babona ngazuthi imali edingakalayo edingwa uNomehlo yayinkulu. So abakwazi ukuyi-afford, and uNomehlo ngoba unomcimbi naye u-under pressure ukuthi uyayidinga le mali because ey'nhlelweni zakhe yena uyazi ukuthi uhlele abazali aba-understand. Baphuma kanjalo-ke abantwana. Ngenyanga yokuqala zangena iy'ngane zizohlola, asazi ukuthi senze njani, sizwile ukuthi asifuneki lapha kodwa asazi sokwenze njani. Ngafonela abazali ethi hayi bazali nathumela iy'ngane, ngikho mina hayi nathumela iy'ngane azihambe-ke lezi ngane, phindani nazo emuva nihambe nifune uNomehlo ayinizobafaka kuzona lezi y'ngane. Bathi awu njengoba siyazi ukuthi lo Nomehlo ngale kade etrainer ngo-1 no 2 no 3 4. Ngithi kulungile lokho, ngiyakuzwa lokho ukuthi wayengithelela isikhathi, hhayi lesi sikhathi sikanjeni. Wayazi ukuthi mhlawumbe ngesinye isikhathi uzonginikeza imvume. Okay, zaphinde nangenyanga elandelayo zabuya iy'ngane bangifonela, hhayi-ke ntombazana ngazi kuzokwenza njani, kodwa mina yami ingane ngifuna ibuye ihlolile la.
ngangithuthumela ngalelo langa ngangithuthumela ngingazi ukuthi ngizoqala ngaphi mina leyo nto. Angakuba ufazi wami ngayitshela ingane ukuthi cha angeke ngize ngikwazi kwamanje hambani ngaya kusisuza kithi. Yes. Ngaya kusisuza kithi ngathi kuzoba necamp kasisuza kithi ngicela sihambeni siye kuleyo camp. Ukuhlola kwabo kokuqala ke ngafike naye ngatshela uzakithi ngangikhala minye mathi zakithi mina ngazi mina lento ukuthi manje mayifika kanje kumina kumele ngenze njani. Ingane angikwazi ukuyikhipha ngama ngiyikhipha ngiyasaba ukuthi ingane izokucala isiganga. Ngangena ke lapho mangingena sengiyaqeda mangingena lapho ke waqala wangihlolela naye aqhubeka lapho kwathi ngeke ngikwenza umsebenzi nami nginowami umsebenzi. Angithi ubonile u1 no2 no3 ubonile okunye sokuchusha sikuchushe nayo ngendlela ngoba phela wena awusakwazi ukuthi ubuyele emuva kunomuntu owekade ngenxa yesimo. Base ngafika lo mazwane ngayiletha ingane wangihlolela zona. Ngabuya mangibuya kwaba nendaba yokuthi enene kunomehlana ingane uthatha ingane ngilana ke la challenge manje onomehlo xabani nodwa ngilana ngikhona sis ngizokusho nje lokho la ku podcast. Inkinga engabhekana nayo yayihlungu ngendlela esimanga cause babengazi ukuthi le ngane kuze zibe la kumina ngalendlela ezingakhona and mina ubuhlungu engibuzwa le ngane ukuthi zizosabalala zizophuma. Wathiwa angazoqhiba ukhowe amaqembu aqalayo nifunani ukuqala lokhuzinga abazi ukuthi mina kwenzeke kanjani ngicina kusho sona amehlo nababayi inkinga and I cannot go back la ingane iphume khona I cannot go back. Ngaqala ngaphuma khona omunye njenga apparently akekho lana ngahamba ngaya kuyena every camp wayemangami ukuthi nene ngiyeza ukuthi senihamba lapha yana nangihamba khona lapha kufika ulale uvuka usuyintombi wara kuyadawa kuyaphuzwa kwathiwa mina ngiphuza lapha ngiphuza ngisho utshwala so ngiphuza nazi ingane mina ngiyengenza icamp ngathenga utshwala kwathiwa kuphuzwa. Imagine lento ebuhlungu kanje shaya character yakho ngasukuma mina ekhaya ngizwa leyo ngangimncane kodwa ngabona ukuthi okay ngoba umuntu engimbuka njenge mother figure kumina ngizoya kuyena ngifike ngikhulume naye. Ukhona akekho ngiyathemba ukuthi enene ubekhona kodwa sesayilungisa ngafika khona mangifika khona ngibuze kwenzeka kanjani ukuthi kwenzeka into kanjena na. Ibhlungu mina lento kumina mangabe ukuthi ngenza iphutha wena ngibiza ungibizele eduzana ngoba mina nginjena nje futhi ayikho into ehlukile ngami ngibizele ungibizele eduzane ungishaye ungithethise ungenza noma yini ngoba phela vele mina ngimncane nginawe ngichazele ukuthi ngifike kanjani la ngifike khona. Ngilana ke into esinenkinga nayo thina abonomehla abancane noma onomehla abaqalayo asitholi assistant asitholi acknowledgement asikwazi ngisho ukwazi ukubuza noma uthi ufuna ukubuza into ekufanele ngabe ibalekile yomuntu omuzi umuntu asikwazi thina ukuthi sisebenzele lesisho ukuthi indlela ibuzwe kwabaphambili asikwazi kuyibuza otherwise ungene efonini yakho ungene ku laptop ugooglishe at least nisho ukuthi omama umkhize nomama Shesi nomama Zwane nomama Gwala izokuphikisa bayibambile information uyasazi ngiyasho nami manje ngithi hayibonke mangithi hayibonke angithi la ngikhona mina la ngikhona ngiyazi ukuthi kunomani ubani lapha
umani ubani laphaya umani ubani mangifuna i-assistant angisho nina anikho kwindawo yami ngiyajabula ukuthi akekho nje khona akekho kwindawo yami ngiyacabanga mina ukuthi okay manje ngifuna ukubuza lento ekanjena manje ngiyathanda ukuthi noma ngathiwa ngangithanda ukuthi enene ngihambise yonke le weight ngoba ngangizisa i-weight kumina indaba yengane ngangithanda ukuthi ngihambise yona before mina ngiye kubona kwakuvele sekukhona izinto ezibhlungu enzima eseyikhulunyiwe so mina ngivaleleke lapho ke ekutheni angikwazi ukuthi mangabe ukuthi indlela ibuzwa kwaphambili anginayo umuntu engizobuza kuyena otherwise ngize ngihambe ngiye kumlazi wami khona umama ubani ukuthelezi umama ukuthelezi lo idadla ukangisize mangabe kunelento engiyidingayo mhlawumbe ngifuna ukuyibuza nawe mazwane ukungisize makhona into engifuna ukuyibuza uzakithi labo abakumlazi wami okay mangobese ngiyayizwa frustration yakho futhi ngiyabona ukuthi hayi uzokhuluma kuze kuthiwe 3 5 engikushoyo manje ukuthi bengifisa mina ukuthi bangasibuki ezif ngoba ngesikhathi basibuka ngalendlela abasibuka ngayo sizoqhubeka sona umsebenzi ngoba sazi indlela ibuzwa kwabaphambili okay ngicela nje umama Mshoza uphakamisile ngizonibiza umama Mshoza akakhulume kuze umama Mkhize ngifuna umama Mzwane lapha yani akhulume naye noma Mncube naye Mangwani wathuka namhlanje efonini uyakhuluma nje ekhopini uyeza Mangwani wathuka namhlanje hayi Mangwani hayi bo usama amakhamera lutho hayi bathathe ngizokhuluma nawe Mama Space lapha ngifuna ukukhuluma hayi ngizokhuluma phezu kwabo Mama Mshoza phinde ngibingelele ngifuna ukulungisa kuleli phutha lokuthi kusho mhlawumbe okanye umama lo wakutshela akakutshelanga ngendlela yokwakha ukuze kufike kahle nakwena ukwazi ukuthola usizo wawufuna kahle kwakufanele naye uzakithi angakumukeli njengomuntu oqalayo ethi uzokufundisa ukuzohlola izingane naye vele engakaze afundise umuntu uyifundisile kanje ngingakwazi ke uzakithi wehamba naye akazafundisa uzaki angazi ayisoboshwa nithini umama akazafundiswa hayi manje phathi ihlakulazi kanjani khuluma Mangwani hayi impela safika lafuna mina hijack Mangwani it's fine hijack Mangwani yalo mama lo ofundisa wena mama yes umama wakade hamba nayo yes umama simfita ophongolo hayi mama ngilungisa angishongo ukuthi wangifundisa ngathi ngahambisa izingane zami no zahlolwa kodwa phela kodwa Mangobese kusho ukuthi nakhona zayifundiswa umuntu onjani abathi abamazi yabona ishoyo ngoba kusho ukuthi ihlo makalazi ulazela yonke ngiroma mfowethu ngiroma into ngishoyo ihlo lazi noma akalazi akalazi oyihlathi ngoba oyihlathi Mangwani ngoba simfite ophongolo yebo ma lo ntombazane lo yes simfice ophongolo okhangela amakengane kuba bekho esasinabo la emkhosini okuthiwa 1 samfite Zwivane kaNongo masimfita kaNongoma soma Mangwani asamadoda wasama la front ma wasafika thina late sivamisa ukufika late lapha kwinto zethu ziyanyanyoko siyafika unengane angazi noma intombi noma inhloboni kodwa okukhombisa ukuthi laba abantu bayathandana Niyangizwa yini? Siyakuzwa. Ningamfonela umuntu mama esasina. Hayi uthi niyamuzwa yini? Niyangizwa. Okay. Balana nje bathe nje thaqa. Ha. Uma sifika mina nginenkinga yokuthi ngazi noma ngabula akukwazi ukuthula. Angikwazi ukuthula mangibona into ebhedayo. Kade hayi bakwethu. Lana sekwenze njani?
phela ngeke ngasho ugwala mina kanyiso kanti abantu bayezalana nabantu bayo ngiyayithanda into kwathi iqwebu wavusa ikhanda kwenzekani la sifuna ukudlala siyafika umntwana uzungu sinikeza izinto zokudlala umntwana nto zokudlala sifuna ukudlala la akusandlaleki la nabo abantu bathathe nabakwazi ukunyakaza abathandana bathandane mathanga asikwazi ukudlala manje kufanele bahlehla ngithi abafike eqala badlala nje kahle sekufanele bahlehla phela manje sizondlala thina akusandlaleki nampa abantu hayi ngase ngibuza ukuthi kanti madodana ngangishisa ugwala nami ngiyamthanda phela ikhehla la ngangishisa ikhehla la kanti khona abantu abazothandana wavona ngakusasa waba imfino lo mntwana wawo hayi ngcono ngoba kufikana nabantu abadala sambuza noZulu wasentshaba kwenzekani la wena wasovele lengane yaphi la ingane ngoba ingane azisi uzomama la izalukwazi laba baze hayi kugcina kuthiwa abantu abazala ngathi kanti uyabona ukuthi wena ngoba vele wena akuhlathi uyaphi umuntu ozele uzele mina ngamtshela amahlelo umntwana wathi umntwana nje mina kwanyusa ngeke ngize ngiphathe mina umuntu ozele ongashadile ngingaphatha umfazi ophume la wahamba wayoshada ngizothatha iqhaza ngizothi alizotshena ingane la ukuthi wena mamamgwala ubuyangithatha ahambe nami nawe ungazala kulungile uzokuthatha mamgwala ahambe nami ngeke mina ngize ngikwenze lokho wathi hayi ngingama ngitshela ngabantu abadala ngeke ngize ngikwenze lo mntwana lo akhuluma umama ngobese ngempela lo mntwana usehlathini abazali mhlambe babexabana naye nje kwakukhona lokho ababekubona okwakuzona awengakwenzi kahle usuqedile ipoint yakho yes benginalento ukuthi umama ngobese uthi wafundiswa athi benginalento ukuthi kwakufanele mhlawumbe amdlulisele komama Ndlalosi Mama Kiss kancane nje okay konke kushisayo ma okay Mama Shezi ngani ayikhulu hayi ma mina ngifuna ukubuza kuwena ngobese ukuthi khona umama Ntombela kwamakhutha umama omkhulu osiphethe nami ngilana nje ngiphethe umama Ntombela kukhona omama baningi omama ukuze kule ingane phela lengizwa ukuthi wayakuyona wena uyanga ngani umama Ntombela wayekela noyi imake sithanda imake mphendulele bese wayichaza lento ingane ziveze umuntu ezifuna kuyena nabo ke sehluphekile kulowo muntu nabo eduze lapha mina ke ngobe wena ngobese engizokutshela kuwena wena mntana uyingane kethi bona umlazithusi izakwazi akumina phela izakwazi basibaningi gogo umlazithu wena umlazithu wena owami wena mina ngisekomtini la umlazithu wena ngiluleka ukuthi buyela kuthina wena angisho ngenkani ningizwe kahle angisho ngenkani ngobuhlanje siyabonana Siyabonana buyela kuthina ngibuyela kunina nizongabikela noma usho njalo manje usho njalo wena umlazithu wena woza kuthina wena ngoba uma ufika nje ngiyayihlahla indaba yakho mina mama siyabonga Mama Kiss Mama Kiss kade kwahlupheki sikhona siza kwazi yebo ayi inzima indaba nami mamngobese ngasheshe ngaqala ukuhlola ngahlangabezana nezingqinamba ezinjalo zanginetha imvula angizange kodwa azange ngize ngihambe ngidwanisa ngathi angifuni ukudwanisa ngize ngeqe ama-region njengokuthi usuke lapha yabomakhutha ushone kozakithi ngifuna ukukutshela kona njengoba omama bethi bafuna ngafuna ukugonwa abantu uyubona ukuthiwa nakuthi ngizohlala phezu kaMamshezi engidusha ngahlala kunzima ngingene ka-art and culture ngingene singena ka-art and culture zazikhona zona iy'nkalimeva lezi omamugwala zikhona iy'nkalimeva lezi omama ugwala zithi uyahlola nawe ngani yami ngaleso sikhathi nami ngangimncane ngempela ngithi yebo ma bahleke
Sengisholo ukuthi hlala elokhuzana uyazi mina bengiqala ukubona kodwa ngiyakwazi ngingakwazi ngendlela odume kabi ngayo. Abanje bade ngikubuza imibuzo kade silapha ya thina nje mhlambe la udume ngokuthi uthatha izingane wena eziqoshwe abantu abahlola abadala uzithwa azizona intombi zifike zivuke kuwena. Ingakho abanye labo nomehla abadala mhlawumbe uthola ukuthi ke abasakufuna udume ngokuthi izintombi zibhema nawe ziphuza nawe futhi intombi yazi ukuthi nami ngaze ungamusa ukhala uyabona yabo nje ngisho ukuthi nampa abanye abazehlisa bezehlisa kunzima omamndlela hayi ukuthi babona manje sebeqinile sebewohlala ngento mina ngugogo wakhe zazinetha mina ngumancengo wangashadela kanje ugogo wami lo aqede ugogo zazibanetha nabo ngoba labo mama uma ungangenanga ungena ngamafastela iminyango ikhona abathandisisi yonke indawo kunjalo abayithandisisi yonke indawo inepolitiki yakho abayithandisisi leyo nto uma ungabe ufuna ukuhlola musu uhamba ufuna izingane oza abosho uza kithi ayithi ngihleba ngayo ngiyathifisa futhi into esikhulumayo iphele la kule nto uza kithi ngathi uyabona ngathi mamkhizi izophela kanjani ngoba phela le nkulumo iyovela kubantu abawu2.7 million uza le ngathi nkulumo le ngathi yazi ukuthi ngathi uza kithi uyebo unenhliziyo mhlambe uyudonso yiyona unenhliziyo edoba nami ungithanda kabi ngoba ngathi ngihambela nje komunye umhlonyane ngabafica ngibenyuma mzulu bekhona nabo mamndlela lapha ngiyathanda ke mina ukuzula ukupatolo bavele sengimdala nami omamndlela bayihleleni lapha bayibukile into mengijikela ngale ngifica kube kwisitulo kubekwe notshwala ngabuthatha ngabuchitha lobo tshwala ngathi ngithi ngiyabuza zathi khwici shuthi vele phela mangabe abonje endaweni kumnyama kwesikhathi abanye ujike ungababoni uza kithi ngahlangana naye emhlangeni leya ndawo uyabona abantu abami sitreata njengendawo thina eholi lapha kulele amakhosazana engadakiwe enje egqoke intambo zesonto udakiwe ngithi mina zakithi athi ma ungiyekela awungiyekela ubona laba beleyona bona laba inkalimeva lezi ezindala zinganifuni bayazi ukubezwa izinto noma ngabe zirongi bezwa izinto ekuthiwa ziyenzeka zibe ngoba wena awuyanga wena ungene ngewindi wena mangabe ufuna ukuhlola iya komantombela uvela uthi chunje futhi ufike ungahloli ufike uyibayifakela amachashaza uyubuke njengabondlela laba benza kanjalo uyichashe ubhale izingane wathotha bafika bathothobala ngageza ama toilets Nkosi yami bathothobala bazehlisa ulokhuzana yabona uzoqhamuka kuthiwa uphuzisa izingane utshwala umbulalazwe lokho lezi izwalikwazi lezi abakwazi lokho ngoba lezi ngane bayixoshile futhi la ngayona leyo nto abanje mina ngikwazi ngingakwazi uthema usilanda istory sakho lapha ngathi uyena noma ngesasho ngathi uyena angimazi kodwa kwakhulunywa umama Mkhisi ngoba ke manje uma ngobethu sechazile etafuleni ukuthi ubhexwe ngobenda ngabulala yabona ayisenzele kanjani angivelanga nga-decide ukuthi okay ngifuna ukuhlola iy'ngane no angisizwile i-background yabona but ngiyayithanda into esho mama Mkhizi uthi buyela kubona buyela zalukwazi ungasayi kuza kithi ubuyele kubani ubuyeza kwizalukwazi nje siphingo
Ngiyafonela. You understand? Ubuyeleza likwazini ngobani? We all make mistakes. Sometimes the beginning ayibi right, but the ending injani iba right. You understand? Ngina kuthiwa mamndlela nabazike zabanet. We understand? But I think into ebalekile ukuthi most of all if I understand ukuthi umsebenzi weni i-calling. Yes. Umsebenzi weni i-calling. Uma une-calling akubi easy. Uma yes, uma une-calling yes, uye uzithola usuphakathi futhi you know i-calling. So ayikwazi ukuthi kube easy. Ukhona funa ukukhuluma mamzwane. Imhlangano aniyenzi nina la mhlawumbe kuphela inyanga njalo. Siyenza ngokwethu. Njoba ngisho umese lo umlazi wami khona umhlangano ngizomtshela. Siba nomhlangano. Mina ngifuna ukuyivakashela imihlangano yenu futhi. Yebo, sokumele. Sokumele ngifuna ukuyimeme yonke le mihlangano yenu eniyenzayo ngoba wonke amaziko enu ngizowavakashela. Wonke amaziko enu ngizowavakashela. Yes. Mamzwane, umamzwane engifuna uthule nje lapha ekhoneni nomama bani nomama Ncube nomama Sibisi nomama lo muntu olaphani ephezulu kwamama Mancane umama Manzuza yes nomama Makho umama Shezi ke ngiyazi inkinga yakhe kodwa ke nje ya uzokhuluma kodwa mamzwane yes challenges yes sikuma challenges ya ngingasho ngithi bona akhona lawo ma challenges empilweni nje njoba sibogoga basebancane yes sinakho ukubukeleka phansi kulaba sebebadala ngibona lo kodwa uma ngabe umuntu oholayo kufuneka ube naleyo nhliziyo engezophakama ngaso sonke isikhathi uvumele nje ekugcineni kuzoba njani kuba khona umvuzo oba khona yizwa ngichaza akufuneki ngaso sonke isikhathi into uyithathe ngempi okay uphuma empini ukuze uthole ukuthula yileyo nto nje mina empilweni engazitshela nami ngikhuliswa umama Mdlalosi bengihlala naye umama Mdlela la esihlalweni bevule bethi buka maye nemicimbi engithathe athi ngiyokada umgonqo ngivuke ekseni ngo3 ngigeze intombi khona kulowo mcimbi kusuke ukhona mazi yogeza emfuleni athi mina ngeke ngikwazi kuyabanda ngikhumbula sisenkhomazi esasihamba kungathi unyawo selungaka liyavuvukala ungqoqwane ngibheke emfuleni uyashunqa ekseni ngo3 wathini yena wathi akanibeki lapho hamba wena ethumela mina ngaso so mekwehlikwa kanje wehlisa mina ngoba yena akakwazi ukwehla bathi uyangifundisa so indlela engifunde ngayo mhlambi iyona le eyezwe no it's the right one okuhlongoza ngivele nganginaki yes ngivele nganginaki mamncube yeah challenges ngiyabingelela umama akhona ama challenges kodwa engakubeka la kule department bakhona futhi abadala abanothando lokhu ngisho mina ngoba ngingomunye wabantu ababa nenhlahla mina umuntu ongumentorishayo umama Thango uMamfene yes uPinetown 1 ungiphethe ngothando futhi uyangitotobisa endleleni so enye into ebalekile ukuzithoba yes uma ngabe usemncane njengoba kusho kuthiwa indlela ibukela phambili ayikho into ebalekile njengokuthi umhloniphe umuntu ongaphansi kwakhe uzithobe ngaso sonke isikhathi mangabe khona ongakuboni kahle usondele kuyena uhambe uyobuza nami indlela engangena ngayo ngangena nje nangu udadewethu singaba kamakhoba sobabili mina ukuthi ngigane kwaNcube okay yebo soba uthusi ngaphansi kwakhe uMamfene nje usiphethe kahle zaba khona inkinga mangabe singena nje mina ngasho ngithi wangitomula yebo ukuthi nje ngibe umntwana wakhe abanye omama sebengichithile okay yes sabona mama Nzusi yebo ngiyabingelela kodadewethu wesibili asifikanga kalula la njengoba silana and akukaze kwabalula mina
ngiqale ngihamba lento yentombi ngikhule ekhavele siselo samantombazane sibaningi and ngiwu-last born and lento yentombi bisekhaya igcekeni so kuyinto engiyithandayo ngayihamba nje ngayilandela ngithe sengimuve ekhaya cause ngikhulele kwamakhumulo emphizi sengimuva ngizohlala la eThekwini mangifika la eThekwini ngacinga ngayibona egqoka iketi ngathi ma sengihamba-ke nazi intombi ngalandela ngizongena ngaphansi kaMamtuli usemevili noDabs bese kuba umama uSithole oyeqhamuka eGreetown ufica abathathu nje ngiyintombi yabo ngihlolwa yibona bangihlola kwaze kwafika isikhathi sokugana ngagana ngitheme ngigana cause bengiyinduna yentombi ngikhule ngiyinduna yentombi yonke into eyenziwayo bebuzwa kumina yonke into eyonakelela bekhempwe khona bebuzwa mina so uthe eseqala ukuhlala phansi umama uSithole wathi umama uSithole wenza uzola uganele khona bengakuvumela nje ubuye uzosisiza ngoba thina sekukhulekile yena wayesesele ngathi hayi manje ngizofika ukufika kwami bengifika njengoba echaza uMamndlela funeka wazi ukuthi ama toilet sekhanjiwe wena osele ingane ziwademage ama toilet uzoxosha amaphedi uzoqoqa uswido obudliwe iphepha lama chips yonke into ushanele ihholo uma ulicele iclean funeka ulikorobha uyophuma ngomnyango kahle kahle kufuneka lisikhushikhushi njengami uzukhale usuphathi nendawo nehholo kufika inyembezi ukhale uyibuza ukuthi ngihola malini lana kuthi njengoba echaza makuyokuqiwa emfuleni ekseni kuvuswe wena kuthi uhamba nentombi uzise emfuleni isebusika umuntu uyanyathela utshani uthi fohlo umuntu uyanyathela and abazali bayenza imemulo ngoJuni angazi benza kanjani njalo ngoJuni kufanele wena uyofohloza ungqoqwane uhambe wena uyogeza ingane ziyakhala ingane ayifuni ngisho ungena emfuleni uzozingenisa ngoba kufanele ibuye zonke egeziwe yazi lapho ke mama Manzuza leyo eyokumemuliswa kweingane ngithola ukuthi kuthiwa sometimes uma niya kumemulo weingane sometimes abantu recognize abazali abanimulisi so kusho ukuthi uthenke and uthole after being with a child so many years uzohamba nje mama ufohlozele ongqoqwane ubuye nezingane ubuye usuthi mama sengibuye nazo nazi izingane athi yena ke okay ke usezohlala pha uyabona nje mina ukuhlola ngifundiswa ngokuthi intombi uma uyihlola umlenze ungena la omunye ungene ngala intombi iba la wena bese ethi angime la uMamntuli ehlombe lakhe yena mehlola intombi uzoyibamba uMamntuli ayithi athi ubona ithi ngibhekani bese uyasho uthe hey bese makukhona egudlekile uzothi sukuma iphume bese alethi uboneni kulesukumayo indaba engafananga nalophumile and lento angazi noma siyayibheka nibona omehlo ngimncane impela kodwa ngikhule ngiyona ngoba benginokuthatha isibuko ke mina ngiyibuka ngazi noma beniyenza nilonto nginokuthatha isibuko ngiyibuka and akubanga nzima ukuthi ngibone umuntu oyintombi umuntu ogudlekile futhi akubanga nzima ukuthi ngimbone ukuthi lo khona la ethinteka khona engangokuba size safike ekutheni lokugqoko sekugqokwa manje lamaphente ekuthiwa amatonge ngavala mina kweyami cap ngathi angiliceli ayikho intombi egqoka itonge because ihlo lentombi liyalimala yes alikho right so umama ongikhulisile ngangithi unesihluku njengoba esho uMamndlela ngangithi unesihluku kumina kanti wayengikhulisela ukuthi kusasa kube kanje ngoba even sengiphumile ngoba chaza lento engathi icalling uphuma uyidube lento ngithi angisafuna ngisayi angisaphindeli laphana ngeke ngikhale zonke insuku kodwa ukhaliswe into engaholi kuyona kongena ucingo olodwa zithi we auntie sicela ukubuza ukuthi namhlanje uzobukhona nekhempini mekwangena lolo cingo ushathi ubungayi uzogeza uzogxobela ensileni uyahamba uyakuzona intombi and ukuphatha intombi bo manje ngoba nisho nithi kungcwele siyabonga ukuthi thina sikhulela kunina nasitshela ukuthi intombi into enjani intombi iphathwa kanjani and intombi ingcwele uma singayibamba lapho boma ukuthi intombi ingcwele ephinde sibambele yokuthi ingane ayithi mifike ezweni lakhe ithi izojoyina bese uyifaka umbuzo owodwa ukuthi ukade uhlolwaphi ubani unomehlo suka kuyena ufike kanjani lana before isaletho umzali
before uyilathise phansi uyihlole bese uthi ngicela ukumthinta lethi inamba kaNomehlo ngicela ukumthinta uNomehlo wami sizoyiphela lesiphithiphithi sentombi umeke sayibamba lapho ngiyabonga manje bese thana sam I believe manje uyalapheka what you were going through ngoba nawe uyabona ukuthi uyafunda futhi nokunye bengiye ngifisa ukuthi kusho nokuba emotional uyabona ukuthi you're not the only one ongena ngaphansi kwebhasi or emgedeni baningi omamzwane omamandlela bonke bayasho ukuthi akukho izini usemncane ngaveza noma Mashezi ngiyamthanda uthi buyela kuthina yebo buyela zakwazi noma Mkhize umile uthi buyela kuthina yes kukhona le ngiphatha kabi kuthiwa abazali abantu acknowledge noma nemcimbini wengane sometimes banganimulisi ngiyabona nayeqa nje mama Khoba nomama Sibusiso bangazibingani ukudla uzothi mama Nithi how many years ingane ingena laphana kwiziko isanabani iyasukela Bangqola ngenisa nabani ingane noma ngabe yabona nje wamuntombazana omncane wamagcina yabo uma bekhuluma ngetenesi bakhuluma la ngaphe kwakhona isakwazi sashona sagingqelana ephasi mafakazi yena nje watraina mina mama umdlalo wayekhona uDudu Ntuli umama waGambushe umama waselo kunye umama lo ukaDumusho oshonile umama ukhoma ngafika lapho mama ngizibuza ukuthi ngibe intombi ngiyabazi sengizosala ingane ezingazobazi umntombi kulesikhathi sanamhlanje la kungekho ntombi khona ngahlupheka kodwa kwafika ingane isizele kamakhelwane yathi bonane nengane efunda la isiyajabula ethe yesihlonga intombi ngagcuma ungafu ngathatha ucingo endlini kwasekho lezo kri ngasendlini ngathatha ucingo ngashoma kubaba besebenza eThekwini hayibo wathi mana kuthiwa kanje kuhlala khona inteyezi athi yazi ngibona nje mina kuphithizela nje la ingane ngisuke ngazi kwenziwani ngathi awungixhumanisa wathi hayi kulungile ngizofuna wafuna wathola ubaba umncwabe ubaba ukaGogo wayithola lento wafona ngahamba nengane ezo5 zazu4 ezaziseyihlakaniphile zino 11 12 wathi lokho kwami nami ngiyahamba kanti mina ngiyona yini intombi kathi uNkulunkulu wamona umncane nje wathi nami ngiyahamba khala ingane yavuka uhlala wena bani makwala na 8 years wena iminyaka u8 8 years wasahamba naye kwathiwa abaqala babuyele eceleni ngazi noyade unkosikazi kulamakhosikazi wathi oqala yabuyele eceleni zabuyele eceleni zalala ingane ngathi ngimbona nayo sesithe atawema ngizophoqa abafazi Jehova bengabazi kodwa lala kahle uyaqala kwathi bakuvula kwakikizwa vele kwangeke ngakikizwa leyo ngingane ngisaba laba kwaphela isikhathi singishayile manje sesonakele isikhathi siphila kuso hayi kwafika kwangena baphela bangena baba right ngifuna ukuthi ingane na6 angiyeki sebeyilethile abazali ngoba leyo ngane ihlukunyezwa nangumalume nangubhutwayo nangubani athi ungalinge usho uthi uthayibona ingane uthi uthayivula ingane ikhali ivuka uhlanya ibovu ingane phezulu bani mina ngeke ngahamba la ngahamba ama-social work ngahamba yonke indawo elwa umama efuna ukubamba mina ngezandla washo ukuthi-ke nami cha-ke ngidlala ngiyibekile phansi le nto yasuka la umina othandweni angizange ngicele celwanga inkosi ingane uthi uma ngifika kumzali ingane ithi ubaba uma ngithi ngiyafika uma usho phansi ngonyawo ukuthi ngizoyibulala nya ingane ngathi uma ibulala ingane ebulala mina ngoba le ngane awuwazi ukuthi njani njengoba uthi uzoyibulala njengani ithi uyise wathi uma ngabe kuwukuthi-ke wena mama ufuna umyeni wamaboshwe uzosondla ingane yakho uzosondla ngathi noma ningafa nilahle lapha esangweni anginamsebenzi kunokudayisa ngengane ngabuya kwase kufika umama Ntuli wesandofika umama Ntuli ngaleso sikhathi athi ngathi ngafonela umama Ntuli wathi ngathi umama Ntuli mina kanje wathi shona ama-social work ngaya kwi-social work la ngasekhaya sehla senyuka sehla kumanje leyo ngane yashada kodwa unina nanamhlanje asikhulumisana
noma ngathi sawubona ubhekane noma ngaba njani ubhekane mina into engifuna ukuyisho nje ngigcina ukukhuluma engizogcina ngayo bahloli bahle batakwethu ngiyanibona abancane abadala kodwa lento esekubizwa ngokuhlolwa manje hayi ngoba kusahlolwa kusakhiwa isizwe sesisemafemini manje sisemafemini manje sesakha imali ngalezi ngane ngoba ingane noma phansi lelo sente lokuwashiphini ifa lakho mayingenalo ibuyiswa leteleni ibuyelelana ingane umuntu eceleni malini mama Magwala balakhishwayo mina ngisola ngo10 rand okay u10 rand bese kuba ukuthi ingane makuthiwa inawo 10 rand ayisakwazi ukuhlola sizobuyela eceleni isizochiphiza isizokhala ingane awumntanami ngifika endaweni yakho phela mntakwethu awukhalela sandla sami mina-ke nkosama angigcini njengabi mayithe nje ngoba nginawe namhlanje imali uyalala umuntu Okay, fast. Okay, siyamuzwa. Okay, Mama Khop. Mama Magwala uyasho ukuthi nango 6 years yaqala. Yep. 8 years yaqala. Yep. So nisho ukuthi ni phela kefana ukuthi lo ngani sevarsity. U8 years usuku sakho primary. From a primary kuze kube high school. Nisho ukuthi uma lo muntu esemuliswa ifamily ikingamulisi nini? ngishishada. Ngisho eshayise icelwe ungatshela uzothiwa iceliwe ungatholi usheliwe Ningubo mina nje nkosami ngicela ukuyikhuluma iside lami mina ngithola ngisho ubasket ngithola ngisho amavat mina ngicela ukukhuluma iqiniso gaza sikhulumela iqiniso lento izobuka umhlaba wonke ngoba lento bese sakhuluma amanga izoba wrong mina sisi ngithola ngisho ivoucher mina ngifuna ukuba honest mina yes abafani but ngicela ukuyikhuluma iside lami mina ngiyambathiswa ingubo ngimbathiswa iphinifa lami before nje ngiyabuza ugqoka size ba mhlambe ngisho ngigqoka 40 noma 42 nginikeza iphinifa ingubo iphinifa futhi kwesikhathi bangihlalisa phansi kube isponti esikhulu ngimbathiswe kunembondo wami la Uyakhuluma iqiniso Mama Nceba yes ma ngiyakuza sami wena uyamolisa yes uyabona umama Zwane la nomama Shezi bathini bathi abafani yena ngishoyo bathi abafani ngelanga umbathiswa kahle ufika nje emzini womuntu bangidlalela isiphansi ulale kahle banginike nje umcamelo bakunika ingubo komunye umuntu ufika kuba ngathi kufika inja njengabingelelwa ngishibingelele komunye umuntu ufika umbathiswe leyo ingubo shone phini kodwa nje ubasket kunye ukuthola omunye isidwebo nje sengubabona ukuthi lo muntu lo blanket ngani yakho kubelethe ngani uthi angikwenzeli ngoba khona bangasanga ngithathe nginika ngoba khona loluhlelo salwenza lokuthi intombi mayimula iziko layo liyayimbathisa kuqale kumbathiswe usisi lo suke emula ambathiswe ifamily yakhe ababomalume bani bese kuba intombi zezingo zizombathisa usingayi mebeqeda lo phathi kasingayi sebebiza ugogo but ke enye into sisefane si understand amandla abantu awafani but Mama Nceba awakwazi ungafani abemaningi baze babe maningi awakwazi Mama Nceba mntaka mama khona umuzi obonayo nje ukuthi ungangibuka ngigqoka iphinifa elihle ucabanga ukuthi ngimi kahle kodwa mawusufika kaGwalibonda yila kukhanya khona umuzi obonayo ukuthi lana nje la bayengamabona mina ngiyaniswa menisho njalo unyaka ophelile nje uphela uyekuphela iminyaka uyophela sasa kunomhlonyana kwahlonyana waqeda kwathi nyasahamba sangena endlini wangena umama nengubo lezengaka osongile wangena nje wathi hawu sikhohle ukunika esigawini naye nguba yakho ukhuluma ngento esibhuquzwe ingane yezo ukuthi ngathi ngisabona umfana othemali into yisaphe Mama Sibisi wena uthini sesiyavala manje
kunzima kona mina ngithanda ngena nasefielding. Kodwa bona ngiyajabula uma ngibona omama engimazi ngakhuluma Mdlela. Ngoba bekafike lapha ngabami ezokwenza imhlonyana. Umama mathi umuntu ebehlola ka-AC. Nami ngiyithande lento kodwa mina la ngihlala khona ngithanda ukusiza kakhulu manje nje angilalanga kade ngile e-Shifting ngifika manje umama ushaye stroke ngumuntu nje usizayo. Nala enkanyezi ngayikhethelwa omama. Bathe ngingakwazi na ukungena la ungenelele ubone number 4. Ngathi ngiyayiphikisa kwasho ukuthi umama kwakuyi-meeting bangifaka. Yona inzima le ndlela ngiyabonga kakhulu nje makuthiwa khona omama bafana nami. Ngijabule kakhulu bengakaze ngibe nomama. Engikuthanda kakhulu Ndleleni iphuze lisho uMama Mdlela lokuthi kufanele sibumbaneni. Kunezinto ngempela ezidinga ukuthi mangabe kuhlolwa kungabi mina kungabi uMama Mshozi. uMama Mshozi ku-strict kakhulu nje uthatha ushit. Mengabe ingane nje ibheda nje uyathetha. Nami sengize ngafunda leyo ndlela kodwa ngangikuba kuMama Mdlela. uMama Mdlela zazimsaba kabi ingane zakhe ukuthi nje ley'ngane kufanele ziqonde. uMama Mshozi uMama Mshozi futhi alive straight ney'ngane ziyamsaba. Ngithanda kakhulu nje mangabe sithi mhlambe ngamanye ama-campus ngeke simeme omunye unomehlo. Nathi ngamanye ama-campus simeme basimeme nabo kusetshenziswane. Ngoba lento yokuthi thina uzoyihlolela wena ingane isuke sikujwayele. Isiyakuthanda enye ifike noswidi ma engithi wena uzothatha phela kanti iyakuncenga. Khona nje ngike ngikubuke ecampini. Mase kufanele kuhlolwe bese zilibala ukukhimula imbadada. Uthola ukuthi yini manje lo angasheshisi ngoba lapha nakhumula imbadada ambolala komama. Asabe nje kuloku eyawulala komama. Ngithanda kakhulu nje masithi sizokwazi ukuthi sithole umunye nomehlo ngala nathi nisimeme ngala sizwaneni singabangi into engekho ngithande kakhulu nje le ukuthi akungabangwa asibe nje iqiniso sibe imbumba. Bengabe mhlawumbe uMama Mdeli unelento unomcimbi uzongimema athi ngicela ngifike nje ngizofika ngeke ngicucuze ngizofika ngizomsiza sihlaleni naye siphinde futhi nomama la umama uMama Mshezi mhlawumbe angimeme eMbumbulu ngiyafika eMbumbulu kumnandi nje umama ngobe sekingane zakhe ngizazi kakhulu ngeke ngiyibone ingane zakhe zinalo uthando nazo kodwa ngicela nje sibambisaneni singagxekani la angabe nje wonke umuntu onomehlo ethi ngicela uMama Mshozi ucela uMama Mshezi siyahamba siyakhona siyobambisana ngoba lento enzima. Omunye umama usanda kungifonela waselamuntu ethi ngicela ukubuza wena nomehlo ngize wathi ngicela ukuthi ingane yami yafaka i-temples ngifuna ukuthi ize kuwena manje ngathi mina hayi sibaningi phela ngeke ukwazi ukuletha ingane yafaka i-temples wayifakela nini ugcine ngayifika ngoba uyawazi Mthele. Bengabe ngizothi ngithi bezoza kwami ngithi woza ngoba ngazi vele uzophatha phela ezongincenga kodwa lana kuzoba sengathi ungicengile kodwa ingane ayiyona intombi kusho ukuthi ingane yathinteka sethi ufaka i-temples akaze afike usesaba ihlazo lomakhelwane usesaba ihlazo lomakhelwane bese ayifakanga i-temples. Yazi mina ngaye ngathi ngihleli ngikwami kaNgcolosi kwangena imoto egcekeni. Angiyazi le moto ingene kuvele ukuthi igqibishi intombi engakanani. Kwehlike nabafana abawu2 bangengqozi bangeni bathi sawubona mama sicela ukuthi kamama nohlolayo la. Ngathi mina yebo bathi besicela usihlolele lo sisi thina somalume bakhe. Kanti igebengu izigebengu yabo lonto le yeyigceme iyasebenza sengiyibuke kakhulu. Ngithi mina nisukaphi bathi basuka kaXimba Mamgwala. Ngithi mina abekho nipho onomehlo kaXimba abekho yini onomehlo kaXimba obani umama ngoba lo wagogo washona kwaphinde kwashona umakoti wakhe khona umama Zomo kunjana khona kunangu cha ke uphi lo muntu Maphanga animazi Maphanga lo muntu ngabe ngamazi. Okay hayi ingane esigoqeni manje ngoba qhubeka uMamkhizi base sebeyasidinga nasezandla la isidlo sikhona singaze sishawe isikhathi. Yes ingane bathi ngithi mina angikwazi ukuhlola ingane yakwesinye isigcino futhi njoba ngihleli la kaNgcolosi ngomthetho angihloleli la ngihlolela mina eChatsworth
bathi bona hayi ma siyacela lona usuke waya kudokotela manje ubekade ephethwe isinye kanti nje uno 24 years nje akakaze azaza thinto ayibancengeze babo bancengeza abafana ngithi mina okay ngene ekamele ndlala ucazi ngithi akeze mengithi ngiyayibheka ingane nganoma yayifaka yeast noma iyayifakeni into ezimpuphana ngibuza ukuthi yini lena athena ngithi mina engeke vuka hamba wena endaweni yakho ukhona umuntu ohlolwayo akazi ukuthi yini leya eyayifaka engathi mangithi ngiyathinta ngithi yathi hayi ma kubhlungu mase ngixoxela omunye ugogo ngithi mina ayiboma ingane ifikile kanti wathi isigebengu leso mhlawumbe futhi nalabo bafana yayilalile manje isinovala isazi ukuthi fanele yenze kanje mhlawumbe iyayithathela baking powder yafaka icabanga ukuthi wena ngathi mina kuzofanele phela ngithinte la ngivula iyagxuma ayifuni ngithinte kodwa wena ungajomba amajalidi kangakukude kanjani njengoba usuke usubheke koMaritzburg laphana ukaXimba usuka uzuzoshona phansi kangcono usuwela lapha ndade ungasingabona ndademu ukudla lapha uzofika emzini wami ufika ngemoto ngithi mina baningi omama ubungaya nale phezulu kona bagcwe uyabona nje ingane kwazona ziyigebengu kudala thina sasilala ngisho endle ngendaba yokuhlola uthola ukuthi ingane idlwengulwe ngisho ubabuwayo qobo hayi ukuthi mhlawumbe istep father uthola ukusowulala endle ziningi izinto esibhekene nazo kodwa masingasebenzisana ngokuthi wena mama Ngobese awuzubiza mina napha omama basePinetown basemlazi 2 sondelana nabo ngoba mina futhi masezwa uMantombela ukuthi ngijomba amajalidi ngaze ngayofika lapha umama uMkhizu bese lapha eyohlola uyayibona yonto hayi siyabonga mam Shes sesivala mam yes ngicela ukwazi nje ngoba ngiyabona ukuthi hayi sesiyavala awukazi ukuthi nami bobanika ichance ngoba usuke wafika la ekhaya yes Safuna ukuzwa bona ngoba ngiyaqala nokubabona. Okay. Yes. Anything you want to say? Engingakusho nje ngijabulile ukuthi ngihlangane nonomehlo abakhulu ngise ngikufundile njengonomehlo osemusha. Yes. Ilokho nje ngingakusho. Ngiyacela nje ukuthi sibambane. Yebo. Sikhulisaneni singalwisani. Yebo iyodwa into esihlangene ngayo amehlo ezingane. Yes. Yebo kufanele nje sikhulisane nje mina ngisemncane ngiyacela ukuthi ngicela usizo kuwena mama ungiphe usizo ungivulele izandla. Ilokho nje ngicelayo kuphela. Mama Khop sesivala ngizogcina ngayo mama Mashozi. Sengifuna ukuzwa nje ngisho ivoice yakho ke manje. Yes, challenges ingane ziyahlupha nama families nawo Twa abuye nani angani acknowledge umsebenzi omkhuleni wenzayo kuningi you find yourself sometimes you find that this thing from emaphaketheni umamgwala secela imali yabagwala ukuthi uyothenga ama gloves ufuna uyothenga ichashaza uyabona kuningi nje kuningi what your challenges ma Ngibingelele konomehlo ama challenges manje kakhulu ngaphandle nje kokuthi lokho sekushiwe osisi laba abancane indaba yokugxekwa nani lokho vele ufuna ukubekezela ngoba njengoba kushiwo kuthiwa ubizo nje lento ubizo ngempela ngoba kwamina nje angikhiphe ekhaya ngingazi ukuthi ngiyoke ngihlole ngelinye ilanga nami ngiyenza njengaloke waxoxa ukuthi ngangigoqele nje ingane ukuthi ngiyifundise mina ke into eyangenza I can't lie ngithi ngikhule ngihlolwa ngasekhaya kwangekho lezo zinto but ngithe mase ngikhula ngabuka isimo ngendlela thina esasikhula ngayo singatshelwa yabo wazi ukuthi nje masukhulile uzolotsholwa kuphela ushade ugane kodwa nje ukuthi uyiphatha kanjani ayingekho kakhulu leyo so kwathi mangabe ngiqoqa ingane ngabonwa nje umunye umama waba nothando lokuthi athi hawu mama indaba ungakwenza ukuthi
hayi ngokuthoba-ke njengoba kusho kuthiwa akukho okudlula ukuthoba ngasho ngathi hayi angikaze ngiyenze lento angiyazi kumele nami ngincinele kulabo abaziyo ngaphezulu kwami ngase ngahamba-ke nami ngaya kuGogo Thango njengoba kade kusho uMemncube uGogo Thango-ke wangifundisa she's the best ukuba kuthiwa khona i-award ngabe ngiyamnikeza kubo bonke ogogo nje kubo bonke ogogo ngizwa abanye ngendlela abakhala ngayo ngogogo babo hayi angimazi wagogo njani unothando besimhambela kwakhe simhambela aphinde eze nala esikhona nami ngaqala njengengane ezo5 athi iqoqa ingane ezo5 ezinye zizobiza ezinye ibiza ezinye mhlawumbe almost manje ngihanginabo 100 bani kodwa nami angibazi ukuthi baphumaphi ukubizana ama-challenges amakhulu ngibone nalaba semhlangeniki hayi lapho-ke dela umakhasana-ke phela-ke lapho mina nje sengaqala ngo-2018 ukuhamba but ibhasi angikazi ngize ngithole ukube nekuthiwa umama nosisa uMamntuli wayengasi-advise ukuthi uyiqashele wena mhlawumbe umhlanga ngaba ngiwazi ngoba nje kwakusho kahle kuthiwa use-avoka umusha lakho ibhasi walithola la utshenwa nje emehlweni nogogo lo ngiphethe-ke ngitshena ukuthi mntanami ukuze ukwazi ukuhamba vesana uqashe nje utshela abazi sengabafundisa lokho-ke nje abazali ukuthi kuyaqashwa because uma ungaqashisha ukuthi iy'ngane azi size sincishwe namabhandeki lawa afakwa la esihlakaleni uyafika ezinye iy'ngane phambili ziwafakile kodwa uma uthi uyabuza kulaba abaphethe awekho uyezwa kuthiwa besedayisa manje awazi ukuthi uzoqonda bani uthi nami phela ngoba iy'ngane ziyakhala iy'ngane uyathi ujabuliswe ubani ziyathanda iy'ngane ukubonakala ukuthi iphuma kuphi nalapho uma sekubizwa-ke kuthiwa aphakamisana amabhandeki kuthiwa ukuthi ingane ayisezokuphakamisa lutho because wena awunawo amabhande uma uthi uyabona abanye baseceni wakho bagqokile awuniwathathephi hayi siwafunela ugogo wethu uba uma uthi ambuza ugogo athi awazi wena sithengile thina so nje maningi kwakhona laphayana emhlangeni uma ufika angeke bekwazi ukungimpintshisha ngisekuthiwa itende aligcwele kangako ubonza aligcwele kangako kungakwazi ukulaliswana kodwa ngoba ogogo nje abazwani bazoqala bekubuke phansi bekubuke phezulu ukuthi ubani kuyimake-ke mhlawumbe uyozulale ngaphandle kwetende kodwa indawo ebikhona so nje kuningi mamshozi sesivale engifuna ukusho mina kakhulu nengikubonga kakhulu kwena manje Mnox ukuthi njengoba sihlangene la endlini sathola ithuba lokwakhana sathola ithuba lokuthi sizwe abanye abantwana siyitshela ukuthi sonke sihappy kankhona abantu abade bengekho happy njengomama Ngobese umntwana usakhula but usekhulile abantwana unabo kakhulu so ngaba ukuthi namhlanje kube usizo ukuzala ngobulaphekile koyeni nalo owaye enani nenkinga naye ngicela umxolele mntanami hayi siyabonga kakhulu. Okay. I believe ukuthi ama-challenges maningi kuningi okuhle but kuningi futhi okubi but okukhozwa ubani okukhozwa yinina ninodwa yabona mhlambe you need more sessions like this you need more sessions like this and nabanye abangekho bathola ithuba ukuthi babe khona uyabona I would love to ukuthi sibe ne-dialogue where sizoba khona onomehlo nabazali yena sinetshoyo ney'ntombi sibe ne-dialogue where we're gonna have onomehlo nabazali ney'ntombi kusho ukuthi-ke thina-ke silana asivumelani ukuthi leyo ngiyenze ukuthi i-dialogue ezoba nani nonomehlo nabazali ney'ntombi ngoba ama-challenges anjani athinta iy'ntombi athinta abazali athinta nina you understand kusho ukuthi kahle kahle le dialogue yethu to be continued asiyivali sithi to be continued okay ke samkelo
over to you. Podcast Affirmation Media. Lana sikutiyele mbokodo round table. We don't know mehlo abaku top 15. Abaku top 15 la sinabo mamgwala esengiyabazi namagama. Hey, mamncube, mamzwane, mamncengwa, mamanzuzo, mamgobese, mamphenyane, mamsibisi, mamshezi, mamshozi, mamakhoba, mamzwane, umambongwa, yes, umamamkhiza, umamashezi. Hayi ngazi ngasho kule mamgwala, nginazi no. Abana ngipolitiki manje. Why usazi kangaka? Sithi siyabonga to be continued njengoba sisho sizoba ne dialogue where we're going to have onomehlo sibe nabazali sibe neintombi to be continued. Thank you so much.